Thokozani bogogo nomkhulu wegama nguVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhla kacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Igojana lamanzi uVusumuzi kaNgoma yeza uVusumuzi uyovusa imizi yamadoda. Namhlanje ngizovusa wakho umuzi. Bogogo nabomkhulu bafethu. La ngifuna ukuphendula umbuzo. Kunomuntu oye wangibuza umbuzo wathi ucela ukuthi ngicacise lento. Lo muntu uwumuntu umelaphi wendabuko noma uyinyanga nje vele straight. So manje ke umbuzo uthi yemkhulu kuthiwa angeke ukwazi ukuhlanganisa isithembu ungenaso isithembu. So lo muntu lo umuntu kahle kahle lenyanga le inyanga like umuntu wesifazana ugogo. So lo gogo uthi imkhulu akongitshela ukuthi engabe kuyiqiniso ukuthi awukwazi ukuthi uyinyanga uhlanganise isithembu ungenaso ngoba abanye abantu basho kanjalo. So mangimbuza ukuthi kusho bani kanjalo, kusho izinyanga, kodwa lezi zinyanga ezikhuluma kanjalo kuyinyanga ezinesithembu. Manje ke mina umbuzo wami wase ufika la ekuthenini kusho ukuthi mangabe mele uze ulaphe istroke mele ube naso istroke qala. Mangabe mele ulaphe umeqo ibekelo kusho ukuthi mele uze nawe ube nebekelo kuqala, kusho ukuthi nawe bakushaye ngomeqo before uzokwazi ukuthi ulaphe umeqo. Kanti ubunyanga lobu wayemele ube yinyanga, wayemele ube yinyanga ungeke ukwazi ukuthi usize abantu na. Wayemele ube umelaphi wendabuko, ube umborofiti, ube isangoma ungeke okwazi ukusiza abantu la mele basizakale khona. Phela khumbula ukuthi lezo zinto lezo sikhuluma ngazo, sikhuluma ngokwazi umuthi, sikhuluma ngokuthi wazi ukuthi isibambelelo. Ukuhlanganisa isithembu yisibambelelo leso. Ayikho into difficult lapho, ayikho into enzima lapho, yisibambelelo. So isibambelelo into yokuthi uthatha umuntu wakho umenze aqonde kuphela. So isithembu into efanayo, indoda enamakhosikazi amabili noma emakhosikazi amathathu noma awu-15. Then wena ngolwazi lwakho uyinyanga noma uwumelaphi kumele wazi ukuthi lento ihlanganiswa kanjani. Ukuhlanganisa abantu abawu-3 akuhlukanga nokuhlanganisa abantu abawu-2 noma nje ukuqondisa umuntu oyedwa. Yayizwa lento. So manje ke ngifuna ukuthi nani nisale niphenduleka nina mhlambe enazi ukuthi cha lento angeke sengikhuluma nabalaphi ke nakhona manje abanye abangangibuzanga ngoba ngiphendula umbuzo la. So kuyakhonakala ukuthi ulaphe ungakazi ukuphathwe yileso sifo leso. Mawunyanga number 1 enyaziyo ukuthi mele ukwazi ukwenza ukukhanda istroke ukuze wazi ukuselapha. Mele ukwazi ukuhlukanisa abantu ukuze wazi ukuhlanganisa abantu futhi. Uyayizwa leyo nto. Mele ukwazi ukuxosha umuntu, ukwazi nokuthi umbize futhi umlande. Uyayizwa lento. Mele ukwazi ukugulisa umuntu ukuze wazi futhi ukulapha umuntu, because manje into angeke ukwazi ukuthi ukuthi stroke silashwa kanjani ungakwazi ukusakha. Yayizwa lento ngoba uyobona kanjani ukuthi i-stroke lezi. So manje kusho ukuthi lento yokuthi uthi wena ayikho into yokuthi ungakhona ukuthi uhlanganise abantu ababili noma mhlawumbe uhlanganise isithembu sabantu abathathu mhlambe noma amakhosikazi awazwani. So manje ufuna ukuthi amakhosikazi wakho azwane bese mele uze uye emntwini onesithembu. Uyomthola umuntu onesithembu, uyomthola umuntu onesithembu ngoba akusiwo wonke futhi umuntu onesithembu ojabule la khona. Khona abantu abanezithembu abangajabulanga lapha khona. Bona bazinyanga lezo futhi straight ngoba abantu phela labo ukhuluma iqiniso umuntu le ngeke ngayenza ivideo la ngichaza khona ukuthi umuthi mawungafuni ukusebenza kuwe ngeke uze usebenze nangomgqibelo. So asikho
isidingo sokuthi sizinyanga singabelaphi bese si discourageane ngoba manje kuthiwa usilapha uhlanganisa kanjani isithembu ungenaso, kanti ihlanganiswa imithi noma kuhlanganiswa abantu lana abafazi kumele ukwazi ukushela ube nabafazi amakhosikazi amaningi ukuze uzokwazi ukuthi wenze isibambelelo kanti yini ikobondela, yini ikorobela, ngoba lento le ifuna just ikorobela. Gogo sowuphendulekile, obvious ngeke ngibize igama lakho kodwa ngiyathemba ukuthi sowuphendulekile lapho khona. So makube ukhona omunye umbuzo onawo mhlawumbe ufuna ukuthi ngiqaqise, yabona la kuma comments, ngicela nje ucomment usho ukuthi mkhulu ngicela ucacise into enjengale nale, just into eyi-1, then bese ke sizobuya futhi sicacise leyo nto leyo. Ngiyacela kakhulu bafethu, igama uVusi wakwaMabunda, ngitholakala eGMSTini ku 084 972 9634, tholakala 071 563 1672. Ngiyatholakala kuKwekwezi FM, njalo siyahlola ngama Mondays. So ngiyacela bafethu ni subscribe kuyo le show, kule hlolo, kule video le noma kule channel le kaVusi Mabunda, uVusi Mabunda lo. Siyacela bogogo nabomkhulu, ngicela bafethu nisiphathe kahle, ngithanda nonke emakhaya.